uMelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Sithi nina enimesabayo uJehova thembani kuJehova. Amahubo 115 verse 1 to 13. Ungasiphi thina Jehova, kepha uliphe igama lakho inkazimulo ngenxa yomsa wakho nangenxa yeqiniso lakho. Abezizwe bayakusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wakho na? Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini, wenza konke akuthandayo. Izithombe zabo ziyisiliva negolide, umsebenzi wezandla zomuntu. Umlomo zinawo, kepha azikhulumi. Amehlo zinawo, kepha aziboni. Izindlebe zinazo, kepha azizwa. Zinamakhala, kepha asogeli. Mina enimesaba uJehova thembani kuJehova. Yena ulusizo lwabo nesihlangu sabo. uJehova usikhumbulile. Uyabusisa abamesabayo uJehova, abancane nabakhulu. Amen. Ngijwayele ukuchaza ukuthi ngo-2010 kwafika kimi ingilosi yathi ushembe ubaba ilanga uthi angimakhele ibandla likaJehova. Ilokho ukuthunywa okungenza ngibe nesibindi sokuqhuba leli ivangeli, ngoba ithemba lami likushembe ubaba ilanga okunguye owangithuma. Ngendlela ingilosi ebalisa ngayo ngokuhlupheka komprofeti, uze ube nosizi, uzibonele nawe ukuthi amaNazaretha awucekela phansi umsebenzi womprofeti. Ngelinye ilanga ingilosi ikhathazekile ithi ushemba kanalo icala lokuthi amaNazaretha athuke uJesu, ngoba ushembe wachaza ukuthi uJesu uyini. Ushemba kanacala lokuhlanjalazwa kwakhe ngamaNazaretha phambi kaJehova, ethi usenguNkulunkulu, ngoba yena wachaza ukuthi uyisikhonzi sikaJehova. Ushemba kanacala lokutholakala kwamaNazaretha ehlubuka uJehova ngokwenza izinto ezisinengiso uJehova, ngoba ushembe amaNazaretha awashiyela imibhalo esencwadini, futhi le ncwadi ayinkulu iyaphatheka. Ushembe wabe azi ukuthi empilweni yomuntu kufika isikhathi sokuhlupheka. Wabe sebhala emthandazweni wokulala kuverse 16 ukuthi lo mthandazo uyofundwa njalo uma kulalwa.
uthi uShembe ngensuku zonke zokuphila kwakho uma ulala ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngosuku lwenhlupheko umbize uyakulalela eze ukukusindisa uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe. Iyabuza ke ingilosi ithi wanifundisa uShembe ukuthi anothi uma senihluphekile bese nethembela kwabanye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. Iyaqhubeka ingilosi ithi kuhlelo 23 uShembe wanixwayisa ngale mimoya enizethwesa yona wathi Nkosi bengiluthulika kade ngathatha emhlabeni ngafakwa ethembeni elihle lengumoya wakho anginikwanga ukukhula lolu enginalo namhlanje. Nkosi andisa izibusiso ngegama lakho lodwa kukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho. uShembe wanichazela ukuthi uNkulunkulu mhla enithabatha emhlabeni wanifaka ethembeni elihle elingumoya wakhe. Manje ubani osenifundise ukuthi khona omunye umoya ongahlala kumuntu ongumNazaretha ngaphandle komoya kaJehova? Imimoya yamandiki namandawo ihlangana kanjani nomuntu ongumNazaretha? Uthele umuntu wasezulwini njengoba uShembe wasifundisa ngezindlela uJehova ofuna ukukhonzwa ngazo, manje amaNazaretha asweleni afuna kubuye kuvele muphi omunye umprofeti ozochaza okwehlukile kulokhu akuchazele ngumprofeti uIsaiah Shembe. Amen. Abantu abanokujula ngokucabanga kufanele babone ukuthi akusahambe kahle phakathi kwethu noJehova, ngoba angazi ukuthi kwenziwa yini ukuthi uShembe athume ingilosi ukuba kwakhiwe elinye ibandla likaJehova, kanti ibandla owalishiya emhlabeni ngelikabani, ngoba nguye owathi ngelikamenzi wezulu nomhlaba. Leli bandla linomyalezo kaShembe othi asitshela abantu ukuthi abamesabe uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiloba ngenceku yakhe uMose. Lo myalezo akusiwa owanamuhla, noJesu wabatshela kanjalo abalandeli bakhe kuMathewu 5 verse 18 to 19. uShembe lokho ukubhale kuverse 3 umthandazo weSabatha. Kuverse 29 umthandazo wokulala uShembe uthi umkhonze uJehova uThixo wakho ngezenzo zonke zezithelo zobuhle benhliziyo yakho nangokumthanda ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Uthi-ke uShembe ekumkhonzeni uJehova uboyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakhe emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe. Umkhondo wezimemezelo zezwi likaNkulunkulu, imithetho kaNkulunkulu okufanele uyamukele ngenhliziyo enhle nethobekileyo. Uthi uShembe uma wenze njalo kodwa ekuhluphekeni kwakho ubize uJehova, uyakulalela eze kuwe ezokusindisa. Kuverse 29 uShembe uthi uJehova uyomkhonza ngezenzo zonke zezithelo zobuhle benhliziyo yakho. Ekholweni kumele ube isibonelo sokuthi uyamkhonza uJehova. Kuverse 30 uShembe uthi noma uphapha ngaphathi kobusuku umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Uma ukhuleka uyendlale kahle inhliziyo yakho, ungakhuleki nje ngomlomo ungazi ukuthi uthini futhi ungazi ukuthi ukhuluma nobani. Ukhuleka ngokwesaba uNkulunkulu wakho. Lapha uShembe usifundisa ukuthandaza ngokwesaba nokuhlonipha. Uthi-ke uma uthandaza usuke ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma nenkosi yamakhosi. Awukwazi-ke ukuthi ekhulumeni nenkosi uvele ukhulume noma kanjani. Into yokuqala okumele uyenze ukuguqa. Awukwazi ukukhuluma noNkulunkulu umile noma uhlezi phansi. Guqa
uma ungasaguqela uNkulunkulu uguqela abani. Okwesithathu kumele ucimeze. Isizathu sokucimeza ukuthi akumele uthi uma ukhuleka kube khona into ekuthikameza. Ingqondo yakho yonke ayigxile kuJehova osuke ukhuluma naye. Okwesine uShembe usifundisa ukuthi uma sithandaza singathemelezi. UmNazaretha akavunyelwe ukuthandaza ngokumemeza, aklabalase ukuze aziwe ngabanye abantu. Futhi akuvumelekile ekuthandazweni usalele kwabanye abantu ngaphandle kwalowo osuke ehola ibandla ngaleso sikhathi nakulelo thempeli. Le mfundiso iyafana nekaJesu ekuMathewu 6:7 lapho uJesu ethi, kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe, ngokuba bathi bayokuziwa ngokukhuluma kwabo okuningi. uShembe uverse 35 womthandazo zokulala uthi, ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo, uboyiphatha kahle indlu olala kuyo ukuze uJehova angagcini ukuza kwengephupho. Kwethu indlu yayihlanzwa sesilala, hayi ekseni. Ethi umama kumele ethi uma efika uNkulunkulu ebusuku afice indlu ihlanzekile. Ithika ingilosi uShembe waninika ihlabelelo ezivela ezulwini zifika nezingilosi ukuze ziqondise indlela enizophila ngayo. Ihlabelelo 76 singumthandazo womuntu ongumNazaretha ososizini. Lesi hlabelelo sithi uyalwazi lonke usizi lwenhliziyo yami. Lungithulwa ngubani enhlizweni yami? Mondli wezintandano yondla inhliziyo yami. Ekupheleni kwamandla ami wodana umqondo wami. Ngovuselelwa nguwe inkosi ekudabukeni kwami. Umthwali akazethuli wemsizi wami. Ngethule ungisize wemsizi wami. Ihlabelelo 157 sibonisa lonke usizi umuntu oluyayo lumehlele oludala izinto eziningi zomndeni ezigcina ziba umthwalo kuye ngezindlela eziningi. uShembe uthi, ngehlelwa isisindo sezono zami nezabazali bami, bazishiya kimi. Inyanga ngubani mkhululi wami? Nguwe kuphela wemkhululi wami. Uthi ke uShembe kulo lonke usizi olungakuvelela, inyanga engakwelapha nguJehova kuphela. Ihlabelelo zamaNazaretha zikwazi ukwenza umuntu ongumNazaretha aphile impilo yobungcwele kusukela ezalwa aze ayokufa. uShembe wasinika isihlabelelo 100 sokubelethisa esithi, sobeletha sinethemba ngaleli gama lakho, siyokubazala bephilile abakholwa yizwi lakho, siyozula emahlane ngalolu dumo lwakho. Isiqu sokunqoba nguJehova kuphela, iqhawe eliya ngokwehlula nguJehova kuphela. uShembe wasinika isihlabelelo 233 sokubhekana nezitha esithi, Thixo wami dwala lami, wena ngikhohlwa ngani? Ngiyalila imihla yonke ngokuhlushwa isitha sami. Abahluphi bambona bayangizingela njalo, bayasho imihla yonke bathi, uphi uThixo wakho? Yini mphefumulo wami, wena udumaleleni? Methembe uThixo wakho, ayikho enye inqaba. Ihlabelelo 58 siphilisa ngaso abagulayo. Sithi, Baba wethu osezulwini ngisebusweni bakho, aliphathwe ngobungcwele lelo gama lakho. Umoya wakho mawuze inkosi ubaphilisa abantu bakho. Lowo wasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi, wathi awusishiya sisodwa usithumela umoya ongcwele. Ihlabelelo 235 sihlekelelwa ukuphelezela lowo osishiyile emhlabeni. Sithi, ngingumhambi emhlabeni likhona ikhaya lami, ngizongena ngenjabulo ngokuthandwa inkosi yami. Thuma umqondisi wakho akhanyise indlela yami,
zonke izono asiphele ukhululwe umoya wami. Nxa ngifika ekhaya lami ngingesabi inkosi yami, mangingene ngenjabulo usathane unqotshiwe. Ithi-ke ingilosi, nesweleni yini ushembe onganichazelanga yona ngezulu? Yini ushembe onganichazelanga yona ngenhlalo yobungcwele? Ukholwa kufana nokufakela umshwalense. Umshwalense ukhokhela abawufakele. Awukwazi ukuthi ungenawo umshwalense bese ubheka ukuthi ngoba ushelwe indlu noma uginqelwe imoto, le moto isizokhokhelwa umshwalense ongenawo. Abantu abakhokhelwa umshwalense ngabafakele umshwalense kungakenzeki lutho. Abantu abaningi abakunaki ukukholwa, babuka njengento ekude nabo, bethi into yabantu abaphansi, mhlawumbe abanenkinga ethize. Kodwa mhla kufika usizi noma ukugula okanye ukufa, bese beqala bekhumbula uNkulunkulu, bese bazi ukuthi uNkulunkulu ukhona, uyakhonzwa, bafune abakhumbule ebakhipha usizini lwabo. Uma sebefuna uNkulunkulu baya bezifanise nabantu ababemkhonza, bezibone benelungelo lokufuna usizo lwakhe. Ubaba Ilanga wake wathi umuntu ongathandazi akaziwe ezulwini uyefana nesilwane. Ukufa nokuphila kwakhe kuyefana nje nokwenkomo. Akuthusi umuntu ezulwini noma ngabe wehlelwa yini, ngoba vele awaziwa. Ngabe akukho ubulungiswa uma kungathi umuntu ozihlupha ngokukhonza uJehova kungenzeke lutho, afaniswe nomuntu ongahluphi ngokukholwa kodwa okhumbula ukukholwa ngoba esesenkingeni. Lokho ngafana nomuntu obheke ukukhokhelwa umshwalense engawujoyinanga. Uthi uShembe kuHlabelelo 39, mbonge uJehova mphefumulo wami usenethuba, ngoba sosondela leso sikhathi lapho ungasakuvuma ngisho ukuguqa ngamadolo ukumdumisa. Baningi abantu abakulesi simo asebefuna usizo lukaJehova. Sebeyamazi manje ukuthi uJehova ukhona, ungumkhululi, ungumkhululi ososizini olubembethe, kodwa abakaze bamdumise besaphila. Baningi abantu abakulesi simo abazi ukuthi bazophuma kanjani kuso, kodwa siyeza nakuwe, ungasikhohlisi. Lapho-ke okwasemhlabeni kobe sekuyedlula, kuzodlula usekhona lapha emhlabeni, ungacimezile. uShembe uverse 4 umthandazo weSabatha uthi, ngokuba umani ngamdumisi ngemithetho yakhe akasoze ayilalela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso umani ngayilaleli imithetho yakhe necebe. Mhla ingilosi ikhuluma lezi zindaba yafunda incwadi yeZaga 1 verse 24 to 23 lapho ukuthi, ngokuba ngibizile nala nina, ngelula isandla sami, akuba ngakho onakayo, kepha nichithile bonke ukululeka kwami, anivumanga ukusola kwami. Khona bayangibiza kepha angikuphendula, bayangifunisisa kepha bayekungifumana, ngenxa yokuba bengakhethanga ukwesaba uJehova, bengavumanga ukululeka kwami, bedelela konke ukusola kwami. Kepha ongilalelayo uyakuhlala elondekile, agcineke angabi naluvalo ngokubi. Inkosi busise izwi layo. Izwi lezulu.